Sanibonani emakhaya lapho kufinyelela khona leli phimbo elabheka isinyawo umbhali wencwadi njengoba ngake ngithembisile ukuthi ngizoqhubeka nginethulele isahluko sesibili senoveli yesiZulu isihloko sayo esithi ilanga selishonile. Isahluko sesibili samba kanjena. Isiqalo sempilo. Kusegoli kwanyama kayipheli kuphela amazinyo endoda. Unkanyezi ujabule ngokubona ubuhle ubukhazikhazi bezwe. Amabhilidi amade kwazise uhlala enkabeni yaseGoli. Uyaxakeka ngendlela abantu abaphila ngayo. Bangena nezintombi bephuma. Amantombazana ayasiphuzela nje. Alala nanoma ngubani abahlangana naye uma nje enemali. Ezwe uhleko olulandelwa inkulumo ethi kudliwa imali kudliwa umuntu. Imali phambili indoda emuva. Yonke lempilo ibisiqala ukwenzeka emakhaya kodwa ayigami ngoba abantu abaningi basuke besaba ukuthi bahlala nabazali kanti lapha kukwamazibuse akekho nako umunye. Wonke umuntu uyasiphilela ngendlela aphila ngayo. Inkonzi Malanga izikhulumela isiZulu sayo akanendaba nezinye izilimi esikhulunywayo kanti sekujwayelekile ukuthi ezinye izizwe zithi amaZulu awafuni ukufunda ezinye izilimi, bafuna kukhulunywe isiZulu ngenkani. Uthi uyakhuluma bathi uyashwashwada. Uthini ke lo akakwazi ukukhuluma isiZulu? Ewu madoda, sekumele ngikhulume isilungu lapha ngoba phela labantu sibuye siphambane nabo ngenkulumo. Hayi cha, ukuhamba ukubona impela. Baqinisile uma bethi ukuhamba ukubona. Esesikhulumela yedwa unkanyezi kuqhamuke intombazane enhle eqedile. Into esingasajwayelekile ubuhle bayo ngoba phela inezifaca esihlathini. Unodolo uqobolwayo. Amadolo ayayakhanya. Ihlukile kunamantombazana asemakhaya ngoba wona amadolo awa amnyama ngoba buye eguqe phansi. Lena nje isulekile iphuphuzela nanoboya ezingalweni. Amehlo ayo ngathi ukukhala into engakwazi empilweni yayo. Kodwa ngampela ngisho ngabe uyashaya lapha. Ungathi ushaya ini nje ngempama. Inesizotha igcwele angisaphathi ke eyefika umnyovu. Ingena nje egumbini lokulala likaNkanyezi. Yena akanakile ubheke phansi. Usazidlela amathambo kwaze sevele indoda yenza njalo ihlala icabange. Ingena njena intokazi ubheke phansi. Langelihla. Hello mnumzane. Ngokuphapha kepha okunokuzotha phakathi. Unkanyezi ephakamisa amehlo akhe eshawe uvalo ehlahle amehlo onke ngaphandle. Wawungafunga ukuthi ubona isibhoki ebanjwe amalimi kanti vele uphakamisa amehlo akhe. Uyiqala phansi ezinzwaneni zobhozo aze ayophuma nayo phezulu ekhanda. Unjani ntombi yakwabo? Ukusho nje lokho usamangele ukuthi amehlo akhe noma kwenzakalani lokho evakashelwe ingilozi ilanga seliyozilahla kunina. Ulangelihle. Wow. Esho emoyizela. Imina njalo intombi yakwabo. Unkanyezi. Ilona igama elingifikele emqondweni uma ngiphakamisa amehlo ami. Ulangelihle. Khona lelo gama ithini incazelo yalo? Unkanyezi. Ntombi yakwabo. Kungcono uhlale phansi. Singasicekethi sisiqede umile. Ncika lapha embedeni. Anginazo izihlalo kulendlu kwazise ngiyasifikela nje namhlanje. Emoyizela. Ulangelihle. You such a gentleman mnumzane ne? Unkanyezi. Nqese ngokungazithuli kuwena ntombi yakwabo.
NginguNkanyezi Langa. Wena ntombi ngabe ungubani? Ulanga elihle. Ngiyajabula ukukwazi Mr. Nka. Langa lami. Mina ngiwulanga elihle Mthembu. By the way, sorry to disturb you. I wanted to introduce myself since we are neighbors. So my apartment is next door on the right. Whenever you want something, hello me. I mean anything. Esho ecifa iso esukuma empedeni. Unkanyezi. Ngiyajabula ukukwazi lokho okusho ukuthi madoda olanga bahamba nami ngoba nje sebevele bangilethela wena ngisacabanga ukuthi ngoqala ngapi nje ngakhe umngane kubantu abangaka lapha eGoli. Ulanga elihle. Ubukeka ungumuntu ophilayo, umoya wakho uphansi unesizotha. But anyway, I have to go. I need to take a bath. See you around mnums. Esho ephuma ngomnyango. Unkanyezi ebonga ukuvakashelwa kepha esamangela ukuthi kwenzakalani ngempela kungakapheli ngisho nosuku efikile. Ebona kungcono efonele ekhaya ebatshena ukuthi uhambe kahle. Lokhale ucingo isikhathi eside lingabanjwa umuntu ebona ukuthi kungcono ashiye umyalezo. Ephume ethi uhamba ebingelela wonke umuntu ahlangana naye. Kodwa wabona ukuthi abantu lapha abanasikhathi somunye umuntu, ikakhulukazi uma ningazani. Akufani nasemakhaya. UNkuzimalanga lona uhamba nje uqalaza ngapha nangapha kwazise uke ezwe ngeGoli ukuthi inkunzi ibanjwa emini kapa kangakanani ke uma ilanga lingakashoni. Okumshaqise ekhanda ukubona abesifazane bedayisa ngomzimba lapha bagqoke isigqebhezana zesiketi akunaphedi bakufuna bona lapha aqhashe khona wamela kude le ezo wesifazane esho ukuzibambela umphambili wakhe. Wahlahla amehlo wena wabona umuntu evuka emakhazeni. Wathi eseme kude wacabanga ukuthi yazi lapha kukhona ngisho nabasebancane ababukeka besafunda unyaka wokuqala enyuvesi noma ecollege. Wabona ukuthi yazi kusasa kungaba usisi wakhe lona akamshiye ekhaya. Ucabanga njena ukhumbula uThabile owake wakhuluma ngezingqinamba abantu abasha ababhekana nazo. Ake ngibuyele endlini nakho umuntu eyoze edlwengule efika nje eGoli enikini ikhanda ebuyela endlini. Siyabonga ngokuthamela lesi siqephu sesibili noma isigcawu sesibili se-drama yesiZulu esihloko sayo sithi ilanga selishonile. Okuyisizini 1 lona usizini 2 uyeza. Lena idrama ebhalwe uBhisi Nyawo. Siyanxusa ukuthi abantu bewuseke lo msebenzi ngokuthi uma befuna amakhophi bangaqala be-pre-order kwinamba ethi 079 750 3383. Angiphinde 079 750 3383. Siyacela ukuthi nithamele isiqephu sesithathu esilandelayo ngokuzayo. Siyathokoza.